uJesu Kristu inkosi. inkosi. Ngithanda ukubingelela uBamthimane noma uThibane, abafundisi nabafundisikazi, nawo wonke umuntu ongaphakathi. Igama nguZindla kaNgubeni, ngisuka eTudelaferi. uBamthimane bengamazi, bengazi ukuthi khona into ekuthiwa uBamthimane. Mina bengineminyaka emithathu ngigula nginey'lwane, iy'lwane bayikhiphe bafake izisu. Ngaze ngadela ukuhlala nogogo endaweni yaseDumbe, ngathi ngizohlala ekhaya umama wami khona eTudelaferi. Nginethemba lokuthi mhlawumbe ngizokhona ukuqeda isikole. Ngahlala inyanga yaphela, kwathi sevule iy'kole ngoba kade ivuliwe, ngagula ngahlala amaviki amabili ngingayi esikoleni. Ngase ngiya esontweni bafike bangithandazela uMaMdlovu ethandaza wathi uJesu Kristu inkosi. Ngaleso sikhathi ngangihayiza, kodwa ngesikhathi ethi uJesu Kristu inkosi ngayeka ukuhayiza ngaleso sikhathi. Ngithi ngiyambonga uMaMdlovu ngoba wangisiza, wangithumelela umkhuleko wabaseRoma 10:9 engibengithandaza wona. Ngaba ngcono ngelanga lodwa, ngakusasa ngabe sengikwazi ukuya esikoleni, angiphindanga ngagula. Ekhaya besingabantu abathandaza siwumndeni, kodwa kwaphela lokho. Esangabe sathandaza siwumndeni, umuntu uma ethandaza ubeyithandazela yedwa, kodwa kwabaseRoma 10:9 sesakwazi ukuthi siqoqane sonke sithandaze. Ngithi mina uJesu mayifuna ufakazi, mayifuna umuntu ongahambe batshela ukuthi ukhona uyaphila, ngikhona mina, ngabachazela, ngabatshela ukuthi uJesu ukhona uyaphila. Bese ngahle ithemba lokuthi isikole ngiyeke ngisiqede empilweni yami, kodwa ithemba livukile. uJesu Kristu